banginyanyise kakhulu kanti abazi lutho. Uma besavunyelwa ngey'dwedwe kanjena bevunyelwa ngokhaphethi lelo kunjalo. Lo manqoba nomshovo uma ngopela unyanyisa lokugcina ngoba ubhabhulo uyakubona ngisho ekhanda ngathi ufishi. Umshovo lona imbuzi idla igasi le. Xa futhi ishaphizi mina ngisacasule ukuthi lapha ngangithi mina angazi mina lolu hlelo labo uthi ethi ithwa yini. Ngangithi mina le nkulumo leyana ngoba izothathwa leyo nkulumo mhlambe ube yangasese si-addressane kahle ngoba bangichwenza laphana umthandeni ngilandela lolu vucu lwakhe lolu vucu lwakhe lapha luzongikhonkotha lapha bese luzoqonga lo ikakhulukazi le inject omanqo lokunjani umshovo izoqonga ithi yayincinga mina ngizwala kwadlwana mina angizwala nje kwadlwana mina lami idlozi mina kulo lengane mina yabona akulona ethi hayi ugade umfowabo waphuphuma hey akuphuphuma ngamuntu amakhosi lawo angiphethe yangithi ngithini ngizodelelwa izinsha mina ngisanyanyiswa lokho mina ngibona kuma social media ukuthi lolu hlelo balikhiphile lunjoba lunjalo and lo nto iyanyanyiswa kwangempela nje futhi iyanginyanyisa kwempela isigubhu lezi umsindazo eyayithuze kwami naye uvuma ukuthi avuvukalele leyo nto leyo hayi ngoba naye sewumabalengo ngenza ukuthi nginibeleni namukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video mokuqala ungela kule channel iqinisekisa ukuthi ucinezele usubscribe uzokwazi usho zonke izinto engiyipostayo kuyona ke le channel wengenza kwethu usho njalo ke ongizwe Mchunu mina ngifisa ukuthi ngizwe umbono wakho ukuthi wena ucabangani ke ngalolu daba ngoba ungizwe Mchunu insizwa ke nganqena uvele leshisa umntalapho kungazelele umuntu wengenza kwethu hlangana phakathi kwi comment section mina ke sengiphuma kanje.